Matha. Ima phela nawe musukwenza Uyenza nawe phela Makatha. Makatha. Hayi wena musukuyenza lento musukufa. Hey, maqonqovula wezulu. Khumbula mina kuphela la. Kanjani Matha? Hayi bomfazi womfana ngeke. Ngoba akakashayi nje no12 ke manje ke. Hayi phela 2 uzofa ngo12. Uthukile gogo uthukile. Makatha. Uyabona nje hey Nkosi yami. Ngena. Mantos. Bawumakhelwa. Hamba nesivakashi. Azumvana intombi. Neke Matha uyena ke untombazane lo ade ngikutshela ngayo insukwini. Lo ngithe usebenza kwezomculo. Sebenza nabaculi ngala eGoli. Igama lakhe ke uLisa. Hayi inhle intombi sawubona kade yami. Yebo ma. Bayi. Njengoba seshilo kuMasibisi ngoLisa mina. Yebo ngisebenza kwezomculo. Yebo ngisebenza nje nale choir ephezulu eSouth Africa. Ngazi noma niyazini. Iphi yona? Angelic Praises. Yeah. Silana ke ma ukuthi soyenza ama auditions. Yes, sifuna abantu abasha for ichoir yethu. Kakhulukazi abantu abangangani ma. Yabo abakhulile. Kuze umculo wethu lalelwa abantu abakhulile futhi. Yebo ushilo Masibisi ushile. Yebo ma. Hayi ke Matha. Uyabona nje intombazane ke bavela bayithumela kumina ke njengonobhala webandla lethu. Kwathiwe ke mina ngizobasiza ukuthi basebenzisane nathi ukuthi ke kukwazi ukuthi kutholakale lenhlolo khona izokwenziwa la. Mayi. Wavela wasenzela okukhulu ke hayi ngizomnikeza ke akuchazele. Hayi ngithe maye bo ngoba nina ngizwile ukuthi nina enishaya lapha esontweni yabo nicula kakhulu ngathi angiqale ngani yabo nje singakabakhethi abanye ngathi ngizosiza nina kuqala yabo impela Hayi manje ke shuthi uzothini uzosiculisa khona manje. Yena uzosiculisa phela mathi thina sinikeze nje ukuthi nje kube yithina ke nje esenza utararatamu kube yithina esiqalayo sizovula inkundla bazothi benza abanye athi naso bese siqedile impela ya Masibisi ucela bandla makubo wena uqala uqale mina yebo ucula nje noma iliphi iculo olisa ngaphakathi Izwi lakho liyawenza umsebenzi izwi lakho liyawenza umsebenzi hayibo ma number 1 lalela phakathi Nkosi yami. Angidingi nokuthi ngicela iculo lesibili. Hayi ngiyanithatha. Uthatha wena ma. Usazocula nawe ma. Nami ngicungile into. Yebo. Ngicela ukuthi kube wena ke manje. Yabo. Yazini Masibisi. Ngicela uthi usidedela kancane ukuze nomngane wakhe athi ukhululeke yabo. Ngiyasamuzwanga ke ukuthi kulungile kodwa akhululeke. Kulungile. Hayi ke ngane yami sesothintana ngocingo. Ayikho inkinga ma. Bongathi sengiqedile ke Matha. Ungasukuma ma ucela. Kodwa ngoba nomngane wami uyacula. Nami ngicula njengaye ke ngitshela. Ma njengoba uzwayena fanele ukuthi uzwe mina. Sikhala nini ma mele phela nawe ngikudedela ithuba ngikuzwe yabo. Ukuthi ucula kanjani ngifuna ukuzwa nawe. Sayasicule kanjani sobabili masendawo. Cha ma sakusebenzi kanjalo. Ngicela ukuthi ucule nawe ngiyacela. Ngime noma ungahlala phansi ukukhululekisa wena nje. Yabo. Ake kofana nawe ake kofana nawe ake konjengawe ngeke ma kanjani iyona ndlela ocula ngayo le ukuthi kuhlanze nemncane hayi ngiyazama mhlambe lenye iculo ke cha ma ngathi uyakinyeka
ngiyakwazi kodwa cosondela yabona ngitshengisa khona uhlelo la olusha esisebenza ngalo ngifake phela nami ngifuna nami kulezi zinto ngifuna ngifake mangichazeli yabona uma uzimisele kodwa ngizofaka uma uzimisele ngimisele ngifake okay lelu hlelo lelibiza nge-sing song yebo sokufaka nje i-chip encane la ekhanda mase sineza ibhokisana elincane nje ozobe ulihogela njalo ulihogela ilona ezokwenza ukuthi ukwazi ukucula yes manje kusho ukuthi nifuna ukungihlinza kahle nifuna cha izongena kanjani phakathi Nkosi isigqoko noma yabo i-technology yethu isiyazivumela ukuthi sikwazi ukuthi sinifake i-chip ekhanda ngaphandle ukuthi uhlinze ishiphi leli bhathinyana ukuthi chafala yebo manje akuhlungu lento cha ngeke uzwe lutho ngeke kodwa yabona ke into emnandi ngalento le ukuthi le chip le ne-inhaler yethu lezo uyihogela kumahhala hawu kanti pho indaba unganginikeza mina ngithi kuzolutho usazoshiya imali ezinkulu ezingaka zaseyibhedlela ngifake phela makumahhala ngifake ingane yami inkoyo okay ma kumahhala lokho kodwa okumele ukukhokhele i-subscription fee yebo ikhokhwa ninike leyo njalo ngenyanga imali mhlawumbe 499 rand ngenyanga phela nje ma ngeke uyisola u500 shoot yebo ma ngenyanga nje phela khona kuyazwakala ngane yami kodwa ke manje ngithi uswayile into ezofaka la ekhanda ngiyesaba into mina webabo buka ngikunikezela zongifonela ke uma usubona ukuthi sokulungele lo ma ngicela uyimisele ngokucula uzongifonela khona ngisho address yase office le sifuna ngisho office la eTown ngithini sanane office khona la hayibo thina singena kanje kunini yebo sifuna office ngoba sifuna ukusiza nina kahle ma inobuntu kodwa nganzalo silethwe inkosi cela ungifonele ke ma uma usukulungele yabo hayi akunankinga ngane yami ngiyabonga ngiyabonga nami mase ngithatha indlela nami amen siyabonga phela sala kahle hamba kahle ngane yami Hayibo Muso, hayi mina mntanami ngisamangele. Hayibo, uyozama kuthiwa wangithatha wangibeka. Wasithatha wasibeka. Cha phela kunaleyo nto phela ukuthi umuntu vele uyazi ukuthi ujwayele ucula phela esontweni. Kodwa ekhwayini enkulu kangaka. Hayibo wemso. Yakulungile ngane nami ngizobe ngikufonela nangumathi ayingena. Sifuna ukukhuluma naye. Okay ngizokukhonzela. Alright ke sis. Ya Masa. Masimisi. Ya make. Sangikhonza umso. Wenzile. Awumeke. Indaba le ntombazane uyayithemba? Uyayithemba indaba le kwayo? Hawu Matha. Yini uyithemba wena? Khona kwethu sayi. Masibisa ngazi ukuthi ngizoyichaza kanjani le nto. Hayi ayikho into efuna ivele yangidida mina le ntombazane. Khuleka. Ayikho into efuna kwethu sesithanda sami. Uyangizwa yini? Le ntombazane asiyithatha ngemgaqweni. Lo muntu uqhamuka endaweni eziphezulu. Yes. Uzothatha thina asibeke endaweni eziphezulu. Makathi akekho umuntu ongayazi Angelic Praise ukuthi kwaya enkulu yala eMzansi. Makuthathwa thina sobani makathi asathathwa swaka lapha. Hayi ungakhathazeki. Makuthathila ngithi ayazi masisa ngazi nokuthi ngizochaza ngithini ngempela ngiswela amazi. Le ntombazane nje ivele ngididekile kahle masibisi mase ngikhuluma iqiniso. Ngididekile mina ngoba hayi hoyi nangu umyalezo okungena kule group abasifake kuyona. Kuthi uyikwa iyahamba. Yebo. Iyocula phesheya? Hayibo. Halala. Bakuthathile nawe ngithi? Bangilothu njile. Sakhohlwa ukutshela bangithathile. Mngani wami. Siyavesha yake manje. Siyahamba Imaki.
Ngisafuna kuya lapha ekameleni ngobhekela amaphepha abakhuluma ngawo. Ufuna amaphepha? Ngifuna ukwahlanganisa khona ngizohambisa intombazaneni. Okuyaphesha. Imali ngiyabuya imali. Wenze nje isinqumo esihle kakhulu. Wena uzizwa kanjani? Uyazi mase ngikhuluma iqiniso ngane yami. Ngizizwa nje kuyazwakala khona enifakile la ekhanda. Yeah. Ngiyeza ukuthi khona efakiwe kodwa ubuhlungu angibuzwa wakhe isimanga. Jelile. Phela bengithukile ngithi ngizobe ngiqaqanjelwe. Cha ngiyeza khona okukhona nje kodwa nje ayakubuhlungu neze ngane yami. Ngikutshelile ayikho into omele ikhathaze ngayo. Ale abonge manje ngoba usuphakathi. Imaki. Khona ngifuna ukunyaka. Yabona ke le. Sing-song inhaler yethu. Ngizokucela ukuthi uyihogele kawu-3 ngosuku. Njengokuthi nje uthatha amaphilisi akho. Mangidla amaphilisi kadokotela. Yebo. Ithathe kawu-3 nje ngosuku. Kodwa ke phela isebenza njenge-charger yale chip esikufake yona ekhanda. Ifida lento eningifake yona la ekhaya. Yabona uyayithola nje. Ngiyabona. Kodwa nayo ngicela uyicharge ke. Yona ke isebenza ngogesi. Kuchargewa la Isebenza ngogesi ke yona ngoba iyaphelelwa ibhetri. So ngicela ukuthi uyicharge ke. Okay, hayi kuswayele ngane yami. Okukhulu kakhulu ke phela. Subscription fee. Ngicela bandla wenze sure ukuthi awukhohlwa. Kwaphela ukukhohlwa ayisebenzi. Hayi khuleka ngiyakhumbula isivumelano sethu. Lela yabo manje. Ukanje. Mana ke ngane yami into engifisa ukizwa indaba yalapha ekwayeni ukuthi kuzokwenzakalani phela ngoba phela uma sibisi baqalile bafundela. Mina ngisele ngaphandle ngisazokwazi ukungena ngifuna ukuzwa lapho. Khululeka. Khululeka. Yabo wena ngoba usungaphansi kwesing-song. Alikho iculo ngakwazi ukucula. Ngizoba isiqwebhisi. Kanje. Ngithi nje Kanje. Kalula nje. Hayi Ngiyakutshela. Wena nje mase ngibuka kahle ngikuthelele inkosi. Ngikuthelele. Ubani sengising. Sing-song. Hayibo. Sebuhlungu izinyawo hayi. Hayibo. Nezinga nje sebuhlungu ukuhlala isikhathi eside phansi. Acucumba nje. Awukwazi wadonsa nomhlangano ke kodwa ke. Hayi cha bengithi ngeke saphinde kuqedwe mina. Hayi ngeke ngangcosa ekuqaliwe ukuthi ngangcosa beka seke ufe kufundelwa makathi ha. Ngoba makufundelwa yenziwa yonke la mdante yenziwa lapha yana. Ladonyiswa nje kuphela kube mnandi. Yonke le yanyakanya bekhulunywa lapha cha. Isu ngasenaso isidingo. Uyazi indaba undendende into engapheli ngivele ngabhoreka nje mina. Kodwa yazi matha masuthi uyabuka ngelinye isu. Lezi zinto ade bezisho lapha bezibalekile. Ngoba phela funa basitshele ngamaphepha esiwadinga mase siya kwamanye amazwe. Sazi ukuthi sodinga inani. Ngena. Hawu. Sanibona Sengane yami kunjani? Ngiyaphila. Siyaphila. Ayibo kodwa usungazihamba indlela ende kangaka mntanami. Hayi ayikho. Bunge ufone kodwa ushela umyalezo uma unomyalezo. Khululeka ma. Okay. Khona udaba la ngifuna selulungise. Sokuthintitha kancane. Okay. Yabo lamacelo ubuwalida. Sengicela uthathe lido magomedi. Uma mgomedelo yimini? Yebo ma. Yebo ma. Kanjani mntanami ukhona into engiyenzile mhlawumbe erongo? Cha khululeka ma ayikho into oyenzile. Akukho nje. Ngicela ungithembe. Okay. Ayikhona la ngiphuthuma khona ke boma sinisala kahle. Yebo ngani yami. Amen. Wenzeni? Ngani? Utheni le ntombazane ngami? Ngitheni ngani bengishophi? Wenzeni? Ukhokhele le ntombazane? Ngikhokhele mina. Uthi mina ifake wena. Ngikhokha nini? Wematha. Ngiyakwazi wena nokuqhophololo kakhulu. Wenzeni ungichazela? Angenzanga lutho mina masibisa ayikho into engiyenzile intombazane ekade isho manje la ngithi bukhona nawe. Uniwa yini moya yakho? Yabona masibisa makuthiwa isinama mvale yabuko. Kusakhuluma ngento nje. Usuzobheka ke manje ngalento usuzongipikela. Angikupikele ngitshela into ekade yenzeka ukuthi isinamuva yilona eselibukwa ke manje. Usuyisinamuva wena. Uyabukwa ke manje sisi. Kwangathi ungijabulele nje phoma masibisa ungafuza abuya ngijabulela. Cha makatha ukuthi into nawe phakathi ngiyayazi ukuthi inobuqhopholo. Egcineni igcina kabi iphethe ngezinyembezi. Musu ukhala phela ngithi siyaxoxa la sadlengezela izwe ukhalela. Ubhlungu phela.
Kubuhlungu ngoba cha sis ungenze ngathi ungakhaliswa umuntu ongathi akanakukholwa. Ungakhali nje ngathi umhedeni, ungakhali ngathi. Cha kodwa mathani nawe ubuzophatheka kabi na ukubona wena ngabe uyagayisa. Hlabelela sis, siyahlabelela thina. Nami bese ngizitshela phela ukuthi ngizothola ithuba lokuthi ngiyovela njengoba uzovela kophesheya siyakophesheya. Uzovela phela phesheya sisabasho ukuthi bakhiphile kwayini. Kuthiwe wena uzoma lapha emuva esixhobeleni. Bese khamba mina phambili. Ngiyibiza yabona ngiyibiza wena uzobume lapha eningini lapha isixhobela lezi lapha ngizobe nihlohliwe ngathi wena wabona umbili uhlohliwe eqonyeni kodwa kuthiwe mina lo zobe semelana ke manje phezulu ngiyibiza phansi ngiveze phezulu phesheya sis phesheya Angamehla enhloko. enzana Ngifuna ukubona nje ubhimba kangaka nje ukuthi uzokwazi nokulide kwayo. Siyacula. Uyazazi na ukuthi uyabhima. Hayi Ingakho ngithi matha ukhokhile futhi uyazi ukuthi ukhokhile. Makubhlungu la sisohlabele leso. Uhlabele thina singabafazi bomkhuleko. Sazohlabelelana ngoba kuthi wena ohlabelela kakhulu. Khona nje leculo lingakusiza kakhulu sisezo noma mhlawumbe mangabe uthi uyavuka ebusuku yes inhliziyo ukuthi ibhlungu ucule sisezo. Uthi noma kubhlungu Nkosi yami inhliziyo yami yaqaqa. Beqaqamba. Give isibindi Nkosi yami ukuthi ngikwazi ukuthethelela. Yayizwa lotho? Yes liyasiza. Uzoza umoya wakho uzobe uhamba kanje ngokomoya. Papa sis. Ungakhali awube sikhuluma nje ukhalelana. Val stop. Jehova Elohi. Jehova El Shaddai. El Shaddai. Oh, bafika. Oh, bafika. Fika international. Abahlabeleli. Abaqozale nje. International. Uthini into? Hayi gogo ziyabuya. Uyabuya. Emfundelweni gogo. Yakuyikhona into ezoxoxela yona. Shona. Aze wacula umngani wami. Namanga. Wegogo. Songeveza amanga yabona acula umuntu nithi dlengelele. Kwaphela umuntu niyamazi hayibo. Wakhuphuka kangaka manje umakathi. Uyatsheloza mayethanda. Wegogo wena lokutshilo ozokhuluma ngabo. Lokutshilo osesikujwayele sonke. Yabona tata yenza namhlanje. Njengitsho sisivele sesidlengele sathi ngoba uyena nje umatha lona. Gogo kwavelwa ingelosi umakatha. Hayibo yazi umuntu mayicula engathi ungathula. Umbuke. Idukile emhlabeni ingilosi. Hayibo uduke ngengqondo uthi hayibo. Awukuthi Ungandicula kanjani ngani wami? Bengithandazile masibisi. La ngino practice nje mina ngihlala kumaqokovu. Hayi Ngihlala kumaqokovu. bafuthi ngoba ngiyakholwa ngihlambuluke. Amen. Yabona makatha ngalelela ngakufika intombazane leya unilisa. Ezongitshela ukuthi wonke amaculo uyabathatha ke manje usewanikeza wena. Ngalima la mngani wami emoyeni wami. Ngaphuka sisi. Wakufanele biso. Uyena kuvela afuna abuyayenza into ivele ibe wesiki. Avele alibe lokugcona kudelela. Ngalimali emoyeni wami. Kodwa abantu enza namhlanje ngigezegilo sisi. Wathathe wonke mngani wami amaculo uyangizwa yini? Wonke. Hayi. Ngiyathobeka noma phela ngizengibha nje. Bengiyibhibhela nje mina gogo kodwa masibisi ngicabanga ukuthi iyabuyela kulento ukuthi yonke into inesikhathi sayo yabona nanokuthi ungazi phela kufana nokungaboni nawe wawungazi phela wawungabaluzi lolu ngqambo uthi ngikhipha la ngoba hayi ukubuka ngoyihlobo sisi. Hayibo. Hayi biso siyabonga Ntombi. Iyaqhubeka le nto. Yizoba international zangempela ke manje. Ihamba ngolayini ke manje. Kahle. Sizodla butepu. Nkosi ngicini. Uyabona ke. Kuze kufike lolu suku Nkosi yami. Cela hayi khuleka wena gogo ngizohambe ngufaka nje ngihambe ngufaka ngoba sesizohamba nendawo ethile yabona. Ephezulu. Angathi phela ufana ukuthi mina kahle kahle mase ngichaze gogo ngubuso balento enziwayo. Bamngami lapha basuke bethandanazela ke emuva base sibevuma lapha bethandanazela bethana yimphambili. Yimphambili ngihamba kanje. Amen.
Kodwa ayikhulekani ngeke nginilahle ngizolunga ngifake. Ungangitheni ngetiye wema ngabe ngisaphuma. Hey. Umlomo usutshekile. Usushiswa yitiye umlomo. Aha. Uyakhuluma? Yayizwa? Izwana. Ini? Ibithini lena obuyicula ishona ufuna ukusho yona. Ingoma. Lento sicula. Hayibo. Uzama ukukhumula ingoma yakhe sicula. Ngikhumbuze. Mama. Yini manje? Iba ngumsindo. Yini? Wenzani ke mnatha? Ngethi ukuthi bangahlanga nje. Yini makatha? Hayi mina Masibisi angizwa mina kahle lento. Nithi lesingisingi yini sings laba mfake yona khona lokho ke. Nithi izomenza njani mina ngizwa kuthwani. Cha ma, njengoba sengichazile. We are trying to improve our package la. So sizama ukuthi sifake amanye amazwe ukuze akwazi ukucula zona ingoma zakwamanye amazwe yabo. Manje iyona lemiyaleza lokho eyizwe ikhanda lakhe. Manje lezi ngoma kufanele mathi azizwe ukuthi kube njani awuchaza. Ukuthi phela akwazi ukuyicula. Uyazi ukuthi akusonto esavulana ngayo le. Sakhumbula lokho. Yebo. Awuzange ungichazele mina ngizobe ngizwe izinto la ekhanda. Wayichaza lonto? Ngiyavuma sichazela nanga. Kodwa buka, ithathe lento nje njengemiyalezo. Yabo, ukuthi ukwazi ukuthi ucule nawe ingoma zasemazweni amanye ala kude Africa. Emake ngani yami awuchazele indawana. Ngifuna ukwazi ke mina ukuthi uma nimfaka kuleyo package yakho ishoyo. Yebo. Uzokwazi ukuthi uthule lo mculo lo loke ekhala ngawo makatha ukuthi uyawuzwa. Ngoba phela manje umatha uyasangana manje. So sangana lo makatha athini? Impela ma, uzokwazi ukuthi ithule imiyalezo kodwa uzobe sekwazi ukuthi ayifunde imculo yamanye amazwe mase yakwazi ukuyicula. Oyesa. Ulungileke ngifake ke kulo advance yakho ke. Ayikho inkinga ke. Sizoba nje imali encane 799 rand ngenyanga. Hayi. Yebo. Phezulu kwalo 500 sengikhokhayo. Yini futhi wena? Hayi. Yazishazi khali. 500. Ngani yami Ngeke kangaka thina wena ukhokha 500. Listen ngeke ngani yami. Ukhokhele lento izwe ndlela. Kufanele ukuthi ime phela lento manje ziningi lezi indodla zale mali lokuzibala. Iyona ayikho inkinga. Kodwa kuzoqhubeka uyizwe imiyalezo lebuyizwe. Imiyalezo yani? Awuyeke ukukhuluma ngalento yakho emiyalezo engathi into enhle. Awuyeke ukukhuluma ngathi into enhle ngoba mina ngiyizwe into eyikwere zawo la. Ingoma engazizwe. Into enhle vele. Inhle awuthi ngimgcoba. Uzokwazi. Awusuke ngigcoba. Awusuke ngigcoba nje. Suka ngigcoba nje. Ungacela nimbambe. Angibambeleni. Ingisiza phela into yakho mina. Ingisiza. Uthi ngilonto nje ngitshengise ukuthi yenzi. Izoqala ngayo. Izoqala ngayo namhlanje. Miyeke namhlanje. Yeke nje. Ngiyabona wena uyahamba usinda. Asambe. Uyahamba usinda wena. Cela sambeni. Kodwa sengisholo lo. Kodwa ayiphelele nonsense. Hambani. Ayiphele. Gogo, suka umsambeni. Cha. Awume. Mana makatha. Hawu, kohloni bo. Sizolima izifinisha abantu. Hayi sakukhomeda iphini. Sengikhalela ukuthi inkosi ayingikhumbule. Ayi. Hayi kodwa ngeke makatha mpemi ngeke mpemi ngeke. Hawu. Hayi makatha ngeke. Akawushintshe mpemi. Mase usungazobe nesibindi esingaka sokuthi ufuna ukuthi uyohlinzwa into ebucayi kangaka ikhanda. Ngenxa nje ukuthi ufuna ukucula phesheya. Abangihlinzanga bangishutheke Usanesibindi sokuyichaza lento Uzwe yakho. kahle ukuthi kuthweni kuthi unembobo la ekhanda bamfaka insimbi. Hayi Ngiyazi into yakho ukuthi ithini. Hayi mina Yazi ngathi ngikhathele. ngathi sidlala isitori esithiza ngiyazi nalento. Hayi mina ngikhathele mina Hayi nami umatha. gogo ngikhathele imali yami nje ngiyifakile kulento uzoyikhokha yonke makatha ngeke nje ngidlale wena mina. Masibisi usungazi manje uthethe ngoba phela nami ngiyasho ukuthi nami bengazi ukuthi kuzoze kufike lana ke. Kodwa phela futhi imali yakho ngizobuyisa ke. Angithi uyazi phela sowucula phesheya Wawenzani nje? mase phuma imali ekwanje ngiyakunikeza imali. Kodwa kwahle wemakatha
Usungazi impela uvume umfazi womfana bekufaka impela insimbi la ngenxa ukuthi ufuna ukocula phesheya ubuzothini kuba ubufa ubuzothini Naku nje ucishe singazi wafa. thina asazi nokuthi usufaka kwensimbi makuba ubufa Naku nje ucishe wafa. Ucishe wafa phela gogo phambi kwethu. Phambi kwethu. Ngoba nje ufuna nje ukucula phesheya. Hayibo ngaze ngisibone isimanga. Masibisi, ngiyabonga sesingemali yakho ngisize ngayo, kodwa ngiyakuthembisa ukuthi mayifika imali lezi ezophuma lapha ekwayini, ngizokhokhela yonke isente nesente. Yesu. Ngicela cha nje ungadideki lapho ke imali izophuma veleke. uyabona mina ukube benguwena ngabe ngithi abakhiphe lento leni Kuphela nje gogo. akekho phela umuntu odalela ukuthi akaphile nensimbi ekhaya Hayibo gogo. Uma ngathi hayibo mina ngiyazi lento hayibo ngisadidekile namanje. Ngicela ukuyophumula kancane bazalwane. Ngikhathele yabo nje nekhanda lami liyasinda nje. insimbi lena esekhanda iyo lena ekukhathazayo awufuni ini naye Ucathi iyahlekisa yonke lento yakhe. Awuyagula lona. mina ngikhathele yonke lento Hayi gogo ngeke bakwesungeke kanti izothiwa lento. igaba lo mfazi kaMoses Uyohlinzwa ikhanda into enkulu kangaka noma kuthi ubhotshozi mina kuthiwa ikhanda. hayi shal khali Butsu. Phela gogo. Hayibo ngiyakhumbula mina kanti uzofika nezovashela ugogo. Hawu nasiguqa usangifuni mina hayi. Okay ke kehle. Ngiyakhumbula kakhulu. Papa ke ntsukile kagogo. Makhelwane. Masibisi. Hawu makhelwane ngikhuluma nalokhu kambongeni nkosami umntanami. Akasakhulile kanje umuzwa ngisho ekhuluma ukuthi mkhulile umuntu umdala manje. Hey ngiyamkhumbula manje umntanami hayi. Izingane ziyakhumbuleka uma zibekhe eduze. Ikawazi uma usuhlale nazo isikhathi eside. Hayi. Makatha ukhuluma kanjani? Ngikhuluma kanjani manje? Alright? Nini? Kwenza njani? Hayi matha ukhuluma izwi lakho likhulume ngenye indlela. Ngani bengikhuluma indaba engane mina ukuthi kufanele phela vele Ngathi uPopayi, ngathi lezi zinto zokudlala izingane zifaka amabheji. amabhethani manje. Hayi ngeke makatha. Uyangidida nami uba nofaka amabhethi manje uyangidida nami. Izwi lakho lishintshile. Kaka. Sengibuyi. kanti yini inkinga yakho ngempela Ngani manje? cha umfazi ohamba njengabheke emuva kade wena uhambile yini mina ngikulindile Ekade ngilaka masibisi angithi uyazi nje gogo sibhizi ngalento ekwayo. hayi kahle bo phela umfazi uyabuya ezobheka ekhaya Sengibuyile ke nakho nje kanti bese konakaleni kanjani? cha kade kufonela uMoses lana Ethi besibuza nje impilo naye ke funa ngithi ngifuna ukukuneza ucoko ngixoxe ngoba naye angimazi ukuthi yini engafoneli wena hayi phela ngicula ngiyanivala nje basibhizi uyazi nje phela siyasebenza ke. lutho ke mina ukukuthola uyamazi ke sekhuluma ke ngasaqedi komaye wathi wadlula khona wathenga ubuhlalu walala ebleach yonke nje leyo nto leyo bekufuna ixoxe nomkakhe awukho wena ubona hayi suka Ukuxhumana phakathi kwendodana nomama kuyinto evamsile. Noma ngabe indodana isikhulile, kuhlezi kukhona ukuxhumana okujulile. Matha uphendula mina Bengikhuluma nawe. kanjani pho yizwe njani lelo okhuluma ngalo Ngibeke ukuthi akunankinga noma ungakhuluma noLontunja noGumede. Phela vele umfana wakho ke. izwi okhuluma ngalo linjani yesabisa Lisabisandlelani? yini kanjani ma yini lento lokhuluma ngayo ngiyazi ukuthi ngizochaza ngithini mina Uwena nje ukuthi kade ukhuluma noma bathi ngithini? Ngithi mina vele omama nje nabafana bazwani. awusho njengoba usho manje usho ngenye indlela engingayazi Indlela enjani gogo? ngathi angazi ufakwe i-battery angazi ukuthi into angazi ngizoyichaza ngithini mina lento right Ukhuluma ngani? ngibuza wena mina ukuthi ukahle yini unjani la nje kunjani unenkinga ethile lisabeka leli zodwa ukhuluma ngalo Okay ma. Into eyenzakalayo la ukuthi sizama ipackage entsha yabo ebizwa nge-Sing Song Prime. Manje le package le iyona yenza ukuthi ukhulumise kwendoda, ukhulumise kwengane, uphinde Mana ke la ibambe lapho ke. Wengane yami. ma.
Yini engangenza ukuthi mina ngifisa ukukhuluma kwengane? Yini? Futhi into embi wengane yami ngikutshela. Uma ngathi izwi lakhe mase nje akazizwa. Okay. Yabo njengoba bengichaza ma lento le esizamayo iya ngendlela into benikhuluma endlini. Yabo uma nikhuluma ngamadoda uzokhulumisa kwendoda. Uma nikhuluma ngabantwana uzokhulumisa komntwana naye. Abo. Njengoba ngumfazi mina ngane yami yini engangenza ukuthi ngifisa ukukhuluma kwendoda? Chaza leyo nto, awichazi le lokhu ijomba. Yini engangenza ngifisa ukukhuluma kwendoda ngibe ngumfazi? Abona ma into esengiyazi mina le industry yethu ukuthi angimele ugxile endaweni eyodwa. Shaya umculo, ushaye umsakazo, ube kumabona kude, wenze konke nje. Yabo futhi lento le engakusiza ukuthi emsakazweni udlale indawo zokuba indoda, udlale indawo zokuba ingane. Yabona ku TV ungenza lokho nje dubbing. Ngihlangana nawe ingane yami nayo yonke lento ebala ama dumpling lawo. Angithi mina into engihlanganise nawe mina uthi mina ngihambe ngiyocula le phesheya. Ngizocula mina phesheya ngiholi ikwaya le phesheya. Ama dumpling ngizobe ngisathatha isikhathi sawo mina. Ngizobe ngisathatha isikhathi salonto. Ima igigi yaphesheya ikhanseliwe. Asizwa. Intweni futhi le? Ngoba bengichaza akumele ugxile kwinto eyodwa. Kodwa khululekani ke leya la eSouth Africa isakhona. Into eningi nje ebhayisekela siduma. Nanokuthi sizaphi le nto le? Isizaphi lento ukuthi isakhona ya la eSouth Africa ngoba mina ngifuna le ya le phesheya. Imali ayisezofana phela manje masibisi. Le ya phesheya ibizokhokhela imali enkulu angithi. Yeah. Kanti nani vele seningifaka izikweletini lento yeni phela izongifaka izikweletini. Manje usho ukuthini washo ngathi nje into ezongisiza le. Uhlanganisa into engahlangani kahle kahle. Wengane yami Ma, ngicela ungisize ngiyazehlisa manje uyangizwa? yeah. Ngicela ungisize ingane yami wenze indlela yokuthi wonke lo msangano uphele manje. Siyacela. Okay ma. Kuzodingakalani? Shona into ezodingeka. Ake ngiqageleke mhlawumbe kuzofuna ukuthi ngikhokhele enye imali ke manje, ngikhokhele enye package ke manje. Nazo. Hayi. Nazo ke izinto. Ayisho uhlanya lolu. Imake ma. Yabona ipackage entsha. Izokusiza kahle kahle yabo uzokhokha nje imali encane. 1499 rand. Imali encane leyo kwena. Uyahlanya. Uyakula wena. Mama, imani ngingichazela. Yabona ke le izokusiza ukuthi ukwazi ukuthi wena uyilawulela ama voice. Uthi khulumise kwendoda. Uthi khulumise kwengane. Uzenenge. Uyahlanya wena. Chama Uyahlanya futhi uyabona nje mina ngisafuna into ezongihlanganisa nawe. Nayo yonke lento ngicela ungikhiphe. Ngikhiphe. imali. Ngikhiphe. Sisho manje. Muthi ngikhiphe usho ukuthi awufuni uthola ipackage ephezulu. Angisafuni lutho, angisafuni package, ngikhiphe nje ngikhiphe kuyona yonke into. Nalo kwaya yakho etshapukile. Sangamane kuphela kwalowo mculo. Sengamane ngiphume kwakulo kwaya yakho, ungabisangifake. Ngifuna ukuphuma nje. Ayivalwe yonke lento. Engathi khona engikhohle ukuchaza mhlambe ngathi sisaqala. Yabo. Akuphumeki kulento le. Impilo yakho yonke le. Usho ukuthini ukuthi aphumeki? Ngisho lokho ukuthi akuphumeki. Uhlanya lolu. Uzama ukungitshela ukuthi uma ngathi akufanele lokho ekhokhe lezi indodla zale mali lokuzibiza noma ukuthi uyafake. Cha ma, awungizwa. Uma angakhetha kuyena ukuthi mhlambe uhlala kule plan le bese kuyona vele. Akafuna uzwani? Ebese ngilo ngihlanya ke. Ngilo angithi sikhuluma lo nto manje ngiyahlanya mina manje. Awuzwani ukuthi akafuna? Uzoqhubeka vela yize imiyalezo lebayizwa. Ungathi imiyalezo. Ungathi imiyalezo ngicela uyeke lento yakho lokuthi imiyalezo. Akezwa lo. Ngoba ubukwirikwiri lobu izinto ezingihlanyisayo la ekhanda singakhulumanga ngazo. Ima angithi awufuna kulokho ukunyuka. So uzoqhubeka uyize imiyalezo. Awawuzwa hayibo ingane benze njani kanti le? Awubambelayo masibisi. Yabona wena. Yabona wena. Mshayi. Ngivumele ngimbambe ngimnyeke lona. Hayibo. Shayi. Ngimbekisa. Shaya sigodula. Ngimbeka isandla ukuze manje Shayi. ngoba phela manje ngeke mina ngilongumele lento yakho. Uyahlanya wena. Yabona Uyagula lo. wena uyangisanganela wena. Habe. Hawu. Uyagula wena. Nalesi sithupha sakho. Wawineni vele la. Uzubekile uhlobisile ngalento wawinani. Wahambe robha abantu omgaqo lo. Wazini wawuhamba uwenzani uhike emgaqweni wasuwina lento. Uyahlanya. Hlanganaphi? Hayi. Ukumnekela izwe wena sikhohlakala. Thunywa usathane wena. Security yokunuka. Hawu. Hawu. Hayibo. Ngani sisikhohle sikwambu. Ngikhohlena isikhwama sami. Hayibo. Wena Anisangene nini? Bese ngikhohlwe isikhwama. Nina nisangene. Ngikhohlwe nanokukushaya. Shaye. Angibange ngisakushaya. Shaya. Angibange ngisakushaya wena. Mshayi.
Suqedile? Yomur. Shaya lento sigodini. Hayi, Sathana, mabibani. Nizothatha kunimana lento. Iyangihlanya le ntombazane, iyahlanya. Iyangidakela kahle kahle mase ngiphuma. Hawu. Hayi, Usathana manje ngomani? Kanqane manje. hayi angikaze ngakubona lokho. Ayisekho yona imali. Ayikho ingekho futhi nje ngiyacazwa ngoba wena ufike nayo yonke le nto. Masifisa. Yeah, Ngizona amakhazana mina ngizona ngikhoda. Cha namhlanje hayi. Hayi mina ngizona Mhlawumbe ngena amakhazana. nomkhuhlane kodwa matha. Hayi mhlambe yangena ngempela. Ngithi sulungene uhamba seluntu njani ngisekureza. Cabanga beke ukuthi angingayi nje ngoba ngizizwa na kahle kodwa ke. Keke phela mbhemi kubhiziwa kakhulu ngizohamba. Ngizohamba. Manje pha ngathi khona nje into engaze sodala. Yini? Kwenza njani? Matha. Kule nyanga asikwazanga ukukhokhela. Nisho ukuthini ukuthi angikwazanga ukukhokhela ngathi bese kusele nje ukuthi sizocule bese ngiyahola bese ngiyakhokha yonke imali esele nje. Maqokuvula sikhumbule Nkosi. Makhelwane isibuyile. Matha. Angase ngizoyichaza kanjani go? Imali. Kulokho ngikhuluma kanjani? Ngizokhala kanjani? Nothangithini obekade efuna owesizile ngenyanga edlula akakwazanga nakho sekuphele khona. Kuphele emuva makhelwane nje asikhuluma iqiniso asazi sesibolekile sehlule sekufuna sigcine sikhokhena lezi imali zabantu esizibolekile ayisekho makhelwane iyona engekho manje. Manje phela ngibona lona engibuka kanje sengishintshile yini ngifuna ukuzwa lokho ke. Nisho ukuthi ngizwakala kanjani phela ngengenzi isilima ngihambe ngikhuluma la ngaphandle abantu bazothini. Ngizwakala kanjani Masibisi? Makhelwane uyababona labo papa badlala la ku TV. Khona laba ngathi kwamagunjanyana okuba nobhuti omhlophe omngani wakho baba lokho kuthiwa ama chipmunks. Hayi, ama-chipmunks. Yazi mina ngikhumbuza uMamjiji. UMamjiji. Ama chipmunks. Mamjiji. Ama chipmunks. Khulukhulu wami. Khala ngenzani yabona umuntu uzoba yihlekisa ngempela ke manje. Hayi gogo wangibuka kanjena manje. Ngibuka uMamjiji nje mina. Amasibisi ungenzi kanjalo phela ngiyazi nje inkinga yami nani. Ama chipmunks. Into ongayazi emhlabeni ayinagama kodwa ke Ama chipmunks. uMamjiji. Khulukhulu wami. Anginomatha usefikile ngane yami. Oqala nje sithanda ukuxolisa indlela okwenzeka ngayo. Ngesikhathi sigcina ukubonana sibonge. Uthi uye wasihlonipha, washesha wafika. Sicela ukubuyisela nazo izinto zakhe sazithatha kabuhlungu ofisini lakho. Siyaxolisa. Sixolisa kakhulu semuhle. Ave muhle ngathi ngelosi. Nanokuthi njengane yami besithanda ukwazi ukuthi mhlawumbe ikhona indlela ongasiza ngayo kulesimo sikaMakatha ukuthi kule mali ade ezoyihola ekwayeni mhlawumbe nemnikeze yona ukuze akwazi ukukhokhela le file kufanele ukuthi ayikhokhele. Uyayibona? Hayibo, niyazizwa kahle. Akekho umuntu ozohola la engakaze asebenze. Akasebenzanga uMakathaweni. Mina nje into enganicebisa yona manje ukuthi emanini zami nje ukuthi nikhokhele annual subscription fee. Wendoda mzukulu. Mntana uthi asikhokhe ngani? Ngoba phela manje uyabona nawe sesigadleze iphuka. Akho lutho ke manje. Yingakho Masibisi ekhuluma ngalendlela la akhulume ngakho. Sekho lutho. Ngane yami. Cha phela ma. Yabo le iyona nizokwazi ukuthi nikhokhe. Ngiyaqonda ukuthi imali iba inkinga yabo. Ngathi awuqondi. Ngiyaqonda ma.
kodwa yabo le izokwazi ukuthi nikwazi ukukhokha unyaka owodwa ukuze ningalokhu nikhokha nyanga zonke yabo. Izonisiza kahle kahle le. Kanjani? Ithi kahle. Kahle ingane amasikhokha unyaka wonke sikhokha kanjani? Kuzobe imali nje encane ma ngoba unyaka abo siyaqonda futhi ukuthi kuba inkinga so kune discount kule. Yabo izoba ne discount. Kuzoba 14,990. Awuyahlanya wena. Uyahlanya wena. Kade ngishilo masisi ngathi uyahlanya. Izonisiza le unyaka owodwa kuphela. Izosiza. Yebo. Uyalazi usizo. Sisahlula ile mali encane kanje kade sikhokha usushe enkulu kakhulu kunale. Sizoyithatha. Hayibo. Unyaka. Angithi nikhala ngokuthi inyanga zonke aninayo. Unyaka. Akaphilanga. Lalela-ke. Ngiyaphuma ekwayeni yeso. Hayi. Ngiphuma lokho kangempela ngifuna ukuniqaqa. Ngizonidelisa ngoba ngiyanothi nitshethini la. Hayiphuma. Ngifuna ukubona ukuthi yabona gogo nje basekusela izinsuku ezimbalwa zokuthi kuyoculwa. Ngifuna ukuthi bazomthatha umuntu abazovala ngesikhala sami. Ngoba phela wonke amacula lidwa yini? Wonke amacula lidwa yini? Nami ngizophuma. Sengiphumile ngizohlanya yeso. Ulungile ngihlaniseni kodwa ngiyaphuma. Uqaqatheni. Ngiqaqa nina. Ngifuna ukuthi nizowina kanjani. Nami ngizophuma makhe. Indawo ikhathaze ngathi. Ngifuna Uthi uzosiyeka. Lalela ngintshele-ke mina. Thina ngalesingisongethu sikwazi ukuthatha umlungu ongakwazi ukukhuluma isiZulu Ngoba namaqolo. ahambe ayokhuluma ayocula isiZulu. Engarihezanga engenzanga lutho kube ngathi kudlala iCD nje. Athi. Musane kuyixaka nina ngathi. Amadimoni aphuma esihogweni. Ngathunyelwe kuthini? Usathani vele usathani uba muhle. Uba muhle usathani mayizomlinga. Awuzizwe lento. Usathani Into wena. njena nje khulunyelwa. Wena mayikhathaza ngathi thina umuntu nje semvala isikhala sakho singamthola khona lokho kusasa. Ungayixaki ngathi. Futhi Yabona wena. nginomhlangano ophuthumayo. Mana siqedele lento. Wena lokuthanda kwakho izinto. Hayi mina nje ngiyadela. Ngane yami asikhululeke. Cha. Ayike bese ikhuluma la. Ngithi ngicabanga ukuthi nisile la nafena bayiqhwaga lapha eofisini lami. Kwaba yiphi? Wazi-ke wena ukuthi grace period yakho yaphela namhlanje kwamabili. Futhi-ke mungayikhokhi subscription fee. Ngane yami asixoxe kahle. Ayike bese ixoxa la. Ngithi nafena eofisini lami niyiqhwaga. Ningikhipha ngisho inywele zami. Awusesixolisile nje ngani yami kanti yini? Gogo mnqandi. Cha lengane nje. Ukuthi nihlanganise i-subscription fee ukuze uyikhokhe kwi-app yethu. Ngoba mungayikhokhanga. Ayiyakusabela. Kuzoba njani? Hayi ngiyakusabela. Masibisi Mana ngiyayizwa phela. Awuhlali Manje ngisiqala. yini ngani yami sikhuluma kahle nje. Khulunywa nje. Khuluma ma. Ayikho into Hayi kanti wena uzosiqola yini? cha. Mawuyaphi? Seningilinge kakhulu. Hayibo. Ngilinge kakhulu. Linganisane kakhulu lokuthi iyadabuka kanti inhleni lento. Awubuke nezinqe ezinkulu. Ye wena ngani? Usathane lona. Phuma Vele esihogweni. usathane uba muhle. Ngikutshele gogo. Yabona uyifuna imphefumulo uba muhle usathane wegogo. Makatha uzobe shift mangisukube kuze kuthini? Matha. Yima phela nawe musuwenza Uyenza kanje. nawe phela le. Makatha. Makatha. Hayi wena musukenza lento musukufa. Hey, maqoqo vula wezulu. Khumbula mina kuphela la. Kanjani Matha? Hayi bomfazi womfana ngeke. Ngoba kakashayi nje no12 ke manje ke. Hayi phela thuzofa ngo12. Uthukile gogo uthukile. Makatha. Uyabona nje hey Nkosi yami. Makatha. Gogo phephetha nawe. Angikwazi ukuphephetha. Makatha. Usethuleni. Akakwazi phela ukuthula noMoses kade ayibo akakwazi. Hey, gogo. Hey. Hayi. Hey, yabona la. Yabona gogo mengaba Siphila umakatha. komuhle. Kulokho akasifundanga isifundo. Ayisho ukuthi ngiyabe yaphinda sifunde isifundo. Uyabona Masibisi. Hayibo. Ukuba le ndoda ayisizanga neveni yayo. Uyabona iambulance biyofika nje seliqondile isho kaMakatha. Gogo bengafuna ukuyicabanga leyo nto. Bengafuna ukuyicabanga leyo nto. Hayibo. We gogo. Kaze ngasibonisa manje ngiyazi umuntu bengathi ubona into angazi into ayibuka ku TV. Kodwa into engijabulisa ukuthi esibhedlela bathe bazokwazi ukumsiza uMatha ayithi iphume le yanto. Abuyele esimweni nje abomfazi simaziyo. Wayekade eyifakelana. Yabona lo buthatha bakaMakatha. Ayi doda. Hayi nabo laba bamaqolo. Yabona le ntombazane le. Futhi gogo ngiyabazi. Enefika nezinqe ingaka.
uyiqola ke leya ntombazane. Sihlelisiswa gogo kuthiwa nje usathane ufika nje emuhle. Yabona lokho? Yufakazi. Yazi yayinhlingane yazi yathembeka ingane. Yazi yakhohlakala intombazane. Ake sibuke nase TV. Inteke police ikhanda. Hayi kodwa unomthetho uzobaqondisa. Kwaboshwa abanye abantu abathathu abasola ngokuqhuba uhlelo olungekho emthethweni olubizwa nge-sing-song. Lokhu kuza emva kokuba sekushone abantu abathathu lapha eNingizimu Afrika kulandela ukuthi behluleke ukukhokhela lolu hlelo. Njengohulumeni walapha eNingizimu Afrika sithola ukuthi miningi imithetho abayiphulile Yeah. abahambisana Uyayibona? Yebo? nangokuzobuchwepheshe Hayi. Bambe ngakho. Bayaboshwa manje, baqalile manje bayabanjwa laba bahambe begxishe izinsimbi emakhanda abantu, beyifaka emakhanda Azikhali. abantu. Khamba kahle impela yakhe. Nayi into engiyifunayo kwemna gogo. Abantu mabenza uqola benziwe kanje. Ayisayisaqondana kahle ke kodwa uyazi inhlanhla ke lena. okukhulu kakhulu kuthina njengamanje Hayi nayo le ntombazane ngeke bize beyishiya. Wegogo. Ngeke. Phela lona uyena uthunywayo. Ngqondo lo. Ikhuluma izibe nesimile mana kwabo. Ibe sitshikize ithi nesinqasayo. Ngiyixoxela amagwaba bechopani Nkosi impela. Sangibona into nje. Abanye basezibhedlela uhulumeni usememezela ukuthi ukusebenza kwale nkampani kuvaliwe njengoba kuqhubeka uphenyo.